Amaholiday ka December njengamanje ngamaholiday imoya isuke iphithizela ngoba imimoya namadlozi abantu in a spiritual like world during the year imoya isuke isebenza ilawulwa eminye ithunywa eminye kuba nje uma ngabe seku December isikhathi nayo la isuke seyitshakadula khona ila isuke nayo imoya ingasalawuleki ngangayichaza lento yemoya ngathi mangabe usekhaya nje from 12 o'clock midnight imoya isuke sishayisa noma ikuphi elawulwayo ebasegodlweni isuke seshayisile engalawulwa ebasemgedini isuke seshayisile esemkhathini isuke seshayisile ngo12 o'clock qinisekisa ukuthi ngo12 o'clock wena usuke ungalele noma usuke uthandaza noma usuke ukhuluma noma usuke uphahla kwabakini kuwena ukuthi ucommunicate kanjani ne spirituality sakho. It's very crucially important ukuthi wenze lokho because ngo12 o'clock nje imoya isuke iganga ngoba isuke seshayisile u12 no phela kwenyaka uDecember ingakho nje kunesiphithiphithi ngisho umuntu omaziyo ngathi akuyena bengabe kulezi izikhathi ngisho umuntu ongaphuzi umfice ephuza ngalezi izikhathi ngisho umuntu ongenanhliziyo encane umfice nenhliziyo encane ngisho umuntu ongesona isiqhwanguqhwangu umfice ngathi sometimes here and there ngathi uyaqhanguzela usamqonda ukuthi uyisima sithi it's because imoya njengamanje ayisalawuleki ngisho umuntu ongakwazi ukudansa umfike dansa ngisho umuntu ongayi-understand iy'ndaba zemidanso nezamagqomu nezani kodwa umfice eqomoza naye engazi wenzani because imoya ayilawuleki ufica abantu bexabana bodwa ufica abantu abaxabana bethembisana ukubambana bethembisana ukulimazana bethembisana ini ngalezi ikhathi because igazi lisuke linuka kwimimoya suke lifuna futhi. So esami ke manje isixwayiso njengoba ngithinta lokho because I'm very much concerned ngokuphepha kwabantu lapha emhlabeni kulomhlaba esiphila kona. Ngicela lapho khona mfethu ngicela umhloniphe umuntu ongamazi umsaba umuntu ongamazi. Lemhlabeni abantu abanye bane history ngeimpilo zayo. Uma uzomthinta umuntu ongamazi qala ubheke ukuthi ithini history yakhe uthini umlando wakhe abake bamthinta benza kanjani abake bamsukela benza kanjani abake bamngabaza benza kanjani abake baliphatha ngeze igama kwenzakala kanjani. Omhlonipho umuntu ongamazi unless mawune sure ukuthi nawe khona i-team enamandla ohamba nayo kulomhlaba. Ngabe baba ugibele naye for the first time eTexini mhloniphe. Ngabe nihlangana erank mhloniphe. Ngabe nidriveisana kambe emgwaqweni muhloniphe umuntu ongamazi. Umuntu akakudrivise kambe nje wehlisa umoya ubeke phansi. Umuntu akakhulume noma yena afuna ukukhuluma ehlisa umoya ubeke phansi ngoba uyazazi nawe ukuthi la wena awuyena uphomasilo wena awazi lutho ngempi. Uyazazi ukuthi wena uyena umuntu ngampela ekuthiwa une history yokuthi emlandweni wake wenzani sabona. Uyazazi ukuthi ayikho leyo nto leyo. So abantu abangazenza into abangazona siyacela ukugoduka nje nibekezelelane emabhasini nibekezelelane emathexini nibekezelelane bafethu emgwaqweni nibekezelelane nezingane ezizovakasha emakhaya vele zizohamba vele nje oyivakashile nje vele zizoqeda ukudla vele lokho it's given. Njengoba ivakashile nje yebo izodlalisana kabuhlungu njengoba ivakashile nje yebo ukukhuluma kuzoba khona phela kufika eminye imimoya kweminye imimoya bekezalalana nani. Mase ngiphinda ngithi bafethu ngiyanicela kakhulukazi la ku social media ningawenza umsebenzi wamaphoyisa ubenzima. Ayikho into engashintshi empilweni before bekade kukhona into ebekuthiwa i-word of mouth marketing la khona abawinyanga bekade umuntu eyalelwa kwi-word of mouth afike kuwena asho athi ngiyaleliwe la bese uyamsiza ngumsiza ngakho mase uyamgqugquzela ukuthi hamba nawe uyotshela abantu i-marketing leyo. Once umuntu waphuma wakhuluma wathi khona inyanga engisizile inyanga iyasiza ubani i-marketing ebizwa nge-word of mouth marketing. Yasuka lapho yayongena kwi-print media or whatever print you may call it. Lapho bese kuqala ukwazi ukubhala i-post uyinamathisele egqobeni ukuthi khona unje uyasiza ubani kanje. Kwasuka lapho kwazoba khona le elokhuzana le yama radio
uyabo nale yokumemezela ngembhoshongo makukhonto ufuna ukuyidlulisa yokumemezela kurawundi imoto imemezela khona usibanibani kunje imarketing leyo kwaba njalo kade sekukhona ama radio umuntu advertise ema radio yena advertise emaphepheni beku isikhatha lo marketing sadlula sekukhona lesi se social media njengoba manje sesila digital la ku social media izinto imarketing yamanje ngeke usayifanisa niyakudala wonke umuntu ushiftele ngapha abantu abane buying power bangapha abantu abahosoma business bangapha abantu aba advertise into zabo bangapha abafundisi bangapha abantu abafuna ukusocialize bangapha ku social media uyabo so indaba sezingapha ekuqaleni ukubanjwa emgwaqweni inkunzi njena nixabane nomuntu kalula lapho nixabana khona manje ingxabano seyingapha ku social media namaphoyisa futhi investigation yayo lead investigation isiyaqhamuka la ku social media so iadvice yami ithi ngoba sesila ku social media bafethu angithimise ngisho amaphoyisa indlela ye-crime esiyenzeka ngayo la social media ngekusafana nakuba kade ingekho i-social media igebengu sezigebha la ezingasebenzi nezibuye emajele nezinqumayo sezigebha la zibheka ukuthi ubani uxabana nobani ngiyacela mfethu ungamthuki noma ungaxabani nomuntu onemali la ku social media ngicela mfethu ungaxabani nomuntu ohlonishwayo ungenayo imase yokudila naye la social media reason why ngisho njalo ingoba nezigebengu zishintsha indlela yokusebenza manje before inkabi beyithengwa uye kwinkabi nje uphatha isithombe uyikhombisa inkabi nanga umuntu ovimba indlela yami inkabi isho is trace ukuthi ihlalaphi nokuthi inombolo izoyisebenza kanjani ngesithombe nokuthi wena senifikile nayixoxa bese ibiza imali yayo abantu ke ngokomsebenzi wezinkabi abalingani zikhona inkabi umuntu ebezimlimaza ngo10,000 ukhona futhi umuntu okwazi ukulinyazwa ngo20,000 no 15 bakhona ukhona olinyazwa ngo30 inyuke alinyazwa umuntu afe nje kuzilwe kuspendwe more than you may think umuntu ubulawe nje kukhokwe 50,000 bakhona futhi okukhokwe 100 bakhona u200 yanyuka khona ngisho abantu million bekwenzeka kanjalo before isimo manje sesithe ukushintsha ngiyanyala abafethu la social media manje ngayalwa yimina nyalwa yimina uKing Bhaka ngikhuluma into engekho sesithe ukushintsha isimo and ukushintsha kwaso sididisa ngisho investigations zamaphoyisa sishintsha kanjani manje akusezona zonke inkabe ezithengwayo ukuthi hambe yobulala akusezona zonke enye inkabi zabalandeli angenza isibonelo nje angithi mhlambe udecide ukuthuka umsholozi for instance noma udecide ukuthuka mhlambe upremier thizeni noma udecide mhlambe ukuthuka mhlambe inkosi uShembe for instance noma udecide mhlambe ukuthuka usoma business thizeni ngokinkabi ngokubona ukuthi lo muntu omthukayo unemali ngeke ize iye kuyena izofuna ukulimaza lo muntu ingaqashiwe ibisizomtshela lo muntu ukuthi lo muntu obekuthuka imini omlimazini ingoba ubesebhede isukela wena lapha wena ungababaza uzukhale uthi awukodwa unyenzela into enjalo ithi hayi no bethinta wena phela uthinta thina bethinta lapha uthumanga kwenza ngalutho zibone la ku social media engathi umthuka umuntu umdelela umuntu awudeleli yena usukudelela even abantu ababelivela kuleyo muntu kufuna uma udelela umuntu wazi kahle ukuthi manpower yokudila nesimo unayo ezinye zifele ivolunteer nje zimlimaza umuntu zithi hayi besikwenzela futhi asifune ukukhokhelwa amaphoyisa azothini lapho amaphoyisa ngoba okay fine azomthola lo
owenze umonakalo olimazile niyomshanize niyeke nithi nifuna umuntu omthumile ekugcineni akathunywanga ayikho into ebahlanganisa lo wenza umonakalo nalo osolwa ukuthi uthumile ayihlangani bese kuthiwa amaphoyisa awasebenzi kanti nina enigcina nenza izinto ezikhelese mase zenza umsebenzi wamaphoyisa ubenzima akugcinike lapho ngimchazela ngali bafethu ngicela ningizwe la ngikhona bafethe ezinye inkabi zilambile kanti umsebenzi wazo iwona lo umkabi ezinye zifile ezinye ziboshiwe ezinye iphumile emajele khona inkabi ethi bengabibona ukuthi uthuka umuntu onemali leli point libalekile leli point ngenzela laba bavele bakhulume nje noma kanjani la ukuthi checka wonke lama angle engikunika wona khona inkabe ivele sibona ukuthi uthuka umuntu onemali kanti nazo ifuna imali azisaqasheki ngoba like abantu abanemali bayasaba manje ukuzi-implicate ey'ntweni zokubulala ngoba amaphoyisa ayabopha azisaqasheki ngokuthi wena usumthukela social media mase ziyabona mase zibonile ukuthi wamthuka lo somabhizinisi thizeni mase ziyasuka zizokubulala zingathunyiwo uyela usomabhizinisi ngiyangizwa bafethu uma sezikubulalile zingathunyiwo uyela mase zenzana mase ziyasuka ziya kusoma business lo kade umthuka wena seziyamthreatenisha zithini zithi lo muntu obekuthuka sesimsusile endleleni yakho wena sinike ku200,000 ukuthi simsusile lo muntu uma ungasiniki sizokuthi besithunywa wena uyayizwa indaba ngomuntu nje ovela khuluma ngana ukuthi uyabo uma ungasiniki le mali sizokuthi besithunywa wena sesimsusile endleleni awusithumanga kodwa ngoba sifuna imali lo muntu bephazamisa wena sesimbulalile sinika u200,000 hayibo ngihlangana naphi nani anginazi mina nobani nina uma ngabe ungasiniki sohlanganisa wena licala isilenzile ubani kodwa umuntu odala yonke lento umuntu ovele kwenza social media kwazi ukukhuluma engazi ukuthi ubani olalele bani olalele wazi ukukhuluma singekho spiritual power esimguidile ukuthi akabe liyompi leyo yebaba awuyilwi impi ungenaso spiritual support maniqaphela kahle bekuthi mina mangilwela abantu ngisho ukuthi ngiqale esigodlweni kwa verifywa ukuthi angiyilwe lempi and ngizoyinqoba nangampela ngiyiqala ngoba ngenzani ngilwela abantu ku verify ukuqala esigodlweni angivele nje ngithwala ikhanda ngithi like ngisayotshela usibani iscam wena ukuthi wena urabish wena no mangiyiqala ngisuke ngazi ukuthi ngokwepower everything is covered ayikho inyoni ezomthinta ayikho inyoni thandi ngathandi fix ayikho ezomthinta kodwa umbuzo wami uthi wena lapho ukhona unaso leso spiritual power nathi impendulo cha unaso yini wenza icontent wena kodwa icontent enjani eqhayi yini le ingozi ke le ingozi ke le show me looking back inkosi emhlabeni ngindodana kaNkulunkulu emazulwini noma yini mangabe ngiyisho ngiyayisho bafethu ngiyacela ngicela uma uthatha ifone noma uthatha icamera uyibhekisa kuwena azi ukuthi uzi-implicate kwini you must know azi futhi ukuthi obani abasemva kwakho ungahlohlwa inyoni ithi hayi bathuke wena kanti ayinayo ipower yokuvikela uzofika khona ufika khona impatha ungahlohlwa inyoni ithi bathuke wena kanti umndeni wakho uzobhubha khona inyoni ayinathi spiritual power sokukuvikela nawe uskema abantu musu uskema abantu la ngoba labantu abaskemayo bazela insizwa ngelinye ilanga uyothi sewusinekile kungazi ukuthi kwenzakaleni kanti abantu besebelwela imali yabo baskeme kakhulu be very careful emhlabeni ngiwasho lona lamazwi ngiwasho ngoba uDecember and ngiyayibona imoya ukuthi njengamanje iyavukelana and abantu baqaphele emgwaqweni akufanele uzube nephutha emgwaqweni ukuze ube involved kwi accident la usuka khona thandaza mawufika ekhaya bonga ukuthi ufike uphephile ngoba uthi uzavela kahle kuvule iqhamuka itruck iphela ama break
ngemuva qhamuke imoto idriver inyoni edakwe utshwala ayazi nokuthi ihamba idriver amasimba lemgwaqweni idriver amasimba lemgwaqweni iyoshayisa umuntu odriver innocent thandaza wena bese ubamba ispeed limit nje bese uba sober umthandazo ba plus uba responsible kwakho uzofika la uyakhona njengoba uDecember uma ufila futhi ukuthi angeke ngifuna ukuyishayela into encane shaya into oyishayayo bese ungangena emotweni baye bathi kabanye hlala eceleni ku drive umuntu osobo mina angigqugquzeli ngisho ukuhlala eceleni emotweni ehambayo mase udaka utshwala ngigqugquzeli ngoba sidakwa ngendlela efanayo khona umuntu odakwa phazamisa udriver akudakwa ngendlela efanayo khona umuntu odakwa baba odakwa enza izinto emgwaqweni athi edakiwe athi ingathi yabe imoto ebegquma enza kanje egquma omunye dakwe akhuluma zakubambi kanti ufocusela lapha ingathi wena umphebeza kahle wena kanti sikhona iobject oyishaya la mina khona abantu abadakwa bavuka amadlozi uyabo udakiwe umuntu uvela kuvuka idlozi umuntu avela bhonge emotweni aqhuba umuntu emotweni avela aqina kubamba udriver kubamba ngqi sekuvuka idlozi plus notshwala sekumsangana mina ngokwami ngeke ngigqugquzele ukuthi umuntu adakwe bese ngena la ngiyayibona leyo kuba tips phela vele abantu ukuba tip nje ungayibela tips kodwa hayi ukuthi kuthiwe ngempela umuntu udakiwe makuthiwa futha sekuqhamuka we maye babo ukuthi yazi yadakwa inja bafethu uDecember lo lamazwe ngwalethayo iwona azokusiza ukuthi unyaka ozayo usubone iwona azokusiza ukuthi mangabe kunama road block emgwaqweni ungafica kanti nawe sewuloku uhamba uthithiziswa manje uloku uhudula yini udakwe utshwala uyongena kuhola hola cabanga uboshelwa ukuthi phepha ibizwa ngani leyona uyoboshwa uyohlala evenini ngokuthi phepha uphephiswa ngenkathi bafethu asilikhulumeni iqiniso